Usadinga ukujabulisa abantu, uphila impilo ye-compromise ngoba ubhururu wakho uthi, isihlobo sakho sithi, abangani bakho bathi, he bazangihleka, he bazakuthi nginje. Lalela wena bantu, izulu asilo labafowenu, izulu kasilo likayihlo, izulu kasilo likanyoko, izulu kasilo likadade wenu, izulu kasilo likamalumakho, asiko likakhulu wakho, alisiko likamakhelwane wakho, asilo likamaneja wakho, izulu kasilo likakhoweka wakho, izulu ngelikaThixo. Kafuni nomunye abhubhe, kathandi nomunye umphefumulo ulahleke futhi. Yikho njengoba impalampala izakhala khathesi, so uyasiphaphamisa khona lawe. Zwana ngutshele, njengoba usuzwile, so yethuka, baleka. Ungcono ube ligwala, baleka, bakuhleke, kulungile, kodwa embusweni kaThixo ungene. Impalampala iyakhala lapha manje. Ungaqali ke, phuma ebantwini, ungathokozisi abantu abalazulu, abantu bayakuhleka, wena usulahlekile. Uzawuhlenga ngani umphefumulo wakho?